Hayi madoda. Basikhuluma la ndawo lethu dabulama bade isiqhaphaza. Ayikona wayithinta ndaba kuyani niqhaphaza ngakho. Kufanele sikhulume madoda ngale ndawo. Hayi phela kweli sikhulume. Sanibona madoda. Ya khamba kanje. Ahamba. Manje nixoxa ngani ke la madoda? Hayi besisalungisa le ndawo lomfana lethu dabulama futhi isiqhaphaza. Ngiyambona lo mfana. Hayi ma besisalungisa inkinga yakhe ke ndoda yahlala ngabasithule isiqhaphaza. Thina wasithumshephiswa wasithumshephisa lapha my friend wathi sobuya sibamsile. Hayi nakomsa sibambe ndlela wathi asibamshephisa lapha. Yabona nami ngiyamfakaza. Asikwazi ukuvuma into kanjalo ukuthi yenzeke nje. Kwenze nyanga. Yabona umfana phansi isibhamu. Mina ngamthola namhlanje. Uma ngisiyeza ngubo ngempela lo mfana. Unomshalo umfana lo. Angazi ngeke ngikwathisa umfana mina omncane nje ukuthi uphathe isibhamu. Uyafika nje manje ngamshaya. Ngamshaya umfana. Ngikhoba phela nje asibingelelanga ngisho usibingelele uzosibavumela. Ukhuluma nami kanjalo. Hayi manje ngeke vele ushaya singezela ngiyaphethe ngiyangibukela ngihlanga isekana. Hayi besenze njalo indawo yambona lo muntu nohlamba. Ngoba mfethu sakwenze njani futhi nawe noyakakamela namhlanje. Ngoba mfethu nahamba futhi. Hawu kuyisala wena. Hayi lo mfana ungijwayela kabi uphatha isigqoko amakhodi esiqhaphaza. Awubani lo? Hayi lo mfana uthi udabula Hawu thengisela amotsheni siyambona. Hey la bafana labo bangiyayo. Bangiduba qede bangiphoxa isibhamu. Uzothi nathi sengibaxhaphazeni. Ophela isibhamu akusesesaba. Ngathi waphila umnikazi waso. Engeke bangifaka inkingeni. Yashe ndoda. Hayi ndoda, ngiyaxolisa ndafethu ngizibutho. Uyakhumbula usikhisa amanzi ngezandla lapha emfuleni ne? Yanto ngiyaxoxa ngizibutho. Ingawe ke manje, samba manje yeso. Yanto ngiyaxoxa ngenduthi siyaphamanje. Hey, okuningi sokukhuluma lekhuzaneni samba. Unothwala izolo zakho. Ngithi busisiwe ngayo intana lethi iyachaphaza endaweni. Bana yiphi le ngona khona lengizwana nayo. Ngayibona leyo zana nayo. Khona enye ke. Ngiyazi. Ayazi nje intana ngasemfishane nyana nje. Nayi cha ithi besikhaka kodwa impela ngokuzwa kwami ke ngathi wena kuthiwa sishile la mthweni kuthiwa phela ngathi sishonile. Kaphela ukuzwa lawo kayi. Sike la ngeke. Okay, khona sibona bamfana. Kwenze nakhomba ume ngesibhamu. Yini wengena wena? Fanele ngingene umuntu ayadengizwana naye. Hayi ufuna inhlamvu ukingena. Cha, ngiyaxolisa. Bengiyibuzela. Manje bathi ngishiya ngade kingeni. Hayi wafaka wena. Mana manje sasishona enseni. Noma ngazi ngihlela phela ngoba Nawe uyangena? Hayi cha. Hamba ke la wena ngibambezela samba. Lesibhamu lesikwakuyisaba awuchaza. Ungilandise nje yabo. isibhamu okona bafana babe ngichaphaza manje la ngibona ubaba esibeka isibhamu. Asithatha isibhamu ngahamba nazo. Ngifike ngabasalisi. Ngaphi nalithola iqhinga lokusibuyisela. Ngabona ukuthi ngisiphathe. Oh, masuchaphaza thina sebadala. Cha, ngixolele phela ukuxolisa. Kabi yami, hayi ngikuthanda kabona. Bo, gibela ngale bicycle manje. Manje ngibona kanjani lento kuwena?
uyahlekwa gibela uyakhumbula ukuthi asikho amanzi engavuzi gibela ibhayisikili Ezihamba ebhasela ngizogibela. gibela ufaka uswazi-ke manje Oya bengixolisa. Nawe ngizobona nawe. gibela la gibela yeba yewe gibela ibhayisikili leli gibela Ashove nawe uzobona lento ayishove. sasowabamba kanjani amanzi engavuze Abe ngixoleke xolisa. wena wangasixoleli ngani Ngagcina ngixolelile. Asihlayo phela umgobe wesibhama. Ayikwazi ukwenzeka lo nto. Manje siqinisile simbolela kade umchapha emkhumbe esibhampa. Ubona nje ngamazi mina. Nathi ngisala ngiyasothi yena umfarelo emxhaphazi. Hayi madoda. Usefike uyena uzoxoxela kabanzi. Ndoda. Sangibele nenkinga la bengihlela wafika umuntu mfana ephethe isibhama ngikhomba athi asehlathini kanjani. Masifika nzathi ngishayelisa intombazana esetsheni. Wangithuma ne-airtime wangigibela ibhayisekile ebhalwe dini. Ngenyukela. Wangihubha nangoswazi. Hayibo. Hayi mina bafeka umuntu ozalo ukuthi kusekhona. Hayi Ngeke, ngeke asambeni ngiyena ngeke baba asambeni. Hayi. Nakukhohlwa nefoni. Bona mfana manje samthola kuhluba kakhulu yebafana umuntu okanye. Manje mbona into enjani? Uyelo. Uyelo. Harap mas. Bimbamba niyabafana, bimbamba.